Lezani kwisiteji ezayo. Shuthi uthanda usiteji sibathawathana. Kumele ngitshela amakhithaya. Mhlawumbe lezi ntambo zibalulekile. Yabo le ntambo le uthi unyaka usigqemeza ingaboni umuntu. Ingabibikho ozoyithinta ubiza uzovalela. Ngigqibela. Ngithi awalivimba kanjani izwi lesijeje? Ngahamba ngabo umkhulu mkhihle. Kwanyema lona. Omunye umkhulu angale ngakithi. La ngihlala khona manje. Uyena wanginika intambo. Wathi leya ntambo izolivala lonke izwe lasijeje. Manje selivalekile. Yabo uma usijeje mayethi uzoshaya izwe mangihleli la. Ngeke khona ukuthi shaye. Kodwa uma ungekho naye uzolisaka. Oh, shuthi yiyo le ntambo uthi ayikhuluma ngayo. Hayi, ngikucasha bengayibona. Sihamba sishiye la akekho ozoyibona. Letha sebenze lezi lesijeje. Hello, Sma. Oy. Ambulance. Ambulance yani manje. Kunengane nginingi inamba ze-ambulance. Oh. Hayi, angisazi. Ya kodwa akhile manje ngezwe. Banokudlula. Fuck. Ntambo. Nami ngiyaxolela. Ngoba sisashaya. Sele manje sinobele khona. Hayi, mfana, yabona ndawo le ngicela. Thatha nosijija Sho si. Ave ngibona uthani usijija intambo. Ngaphela Intambo ke intambo. Ya, Intambo yani manje. ngihamba nginyazi. Sayifuna intambo manje. Hayi, I'm sure leyo ntambo le Igqoka mina, igqoka mina, igqoka mina. Igqoka mina. I'm sure lo muntu unempi Awu, awu, awu. Kodwa ngisaxoxa ngentambo. Nazi lo ntambo exoxa ngayo la kimi. Ikimi. Iphi lo ntambo? Hayi ngeke nginivezele ila kodwa kimi uzalwa khona. Hey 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 hey. Seyaphapha phela usibo. Hayi, yathi eyakho yaqina phela. Oyami lo ntambo. Ethi ngibonga Yenzani vele umsebenzi wakho? Imbizo lesitelo. Hey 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 hey. Shuthi useja awazi ukushaya izulu lentambo uma egqoke umuntu. Yabo nami sengiyaqala la ngiphume la ngenza isiphetho. Hayi mina khohlwa namanje. Ne? Hayi hayi, alibukuze, alibukuze, alibukuze. Bo mfethu menzani omunye ubuka. Yabona, yabona. Bafana mina ngena phini. Ngeke ngiqoqe kuhle. Okay, mina ke ngodokotela ufuna Akhile wenza. Izinto usijika, hamba izinto. Singaphansi izinto. Hayibo. Sayiphi intambo? Nafika kuphi intambo? Akuwena nje kodwa. Mntwana. Alright, tazobe kubona. Ngisazongcinisa igila. Hayibo. Hayi ngeke. Nga-train mase ngingena la ekhaya. Kodwa uma ngingaphandle khona into eba-wrong. Awumi. Hayi sadlala abantu. Bangavela ngeke. Hayibo. Ah. Ngingamboni isiteji. Angingamboni isiteji. Hayibo, usuright. Masikho sijathu. Hey, uphi isiteji? Ngingamboni yini? Utholo usibo ngizohlala lapha ekhoneni. Ukhona yini lapha? Anivali lapha bafana. Oh nangu. Nangu. Yes. Hey, dad. Sakwami. Hayi ngikhona. Hey. Hey, sacela sikhulume eceleni nje kancane. Hayi bo. Eceleni. Hawu. Hawu, eceleni. Zali. Khona into engiphathele yona. Uthi kanjani? Hayi, ukathabona isijeje lapha. Ngigquma. Benganipopola lapha. Angase ngabuyela ngoyigubha mina. Okay. Asungabamba. Ngiyabonga kahle. Kodwa nami nginesicelo-ke phela njengensizwa. Ya mzala. Kunento engisafuna ungisize yona kodwa sisazoxoxa ekuhambeni kwesikhathi. Hayi inkinga. Wena cha baba. Jwayele ukwenza Hey, hamba. Ya hamba. Ya, asambe phela mzala. Qala funise khona. Cathi ngizuza ngawe nami. Cha. Isithini manje? Kuthiwa Hayibo cha, kanti kahle isithini ngapha? wena usukwazi ukugqiba umuthi ekhaya. Ayikhuluma Hayi phela. kahle baba, awu angigqibanga umuthi kini. Pho yini le? Yini lesitholile? Ayitholile. Mzala, wenza isilima mntu umnike yodwa. Egana into yakho. Egana into yakho. Yehlisa, yehlisa, yehlisa. Akuliwa namhlanje. Kahle cha baba, hawu. Mase ungaze nje ukhulumela umuthi, hayibo akuwona umuthi osile nje lo yabo. Wena uthethe usile. Hayi futhi uthatha usile mfethu ungenhlenhla asizonhlenhla. Oh, nawu ngijikele. Jeje lokho besikuhlanganisa nje ndoda. Sesiwazi ukuthi akusekho. Tin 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 tin. Wama wena. Kuthiwani? Leleni. Angitsheli lokho mina yezwa. Hayi kuwe mfana. Akusele. Akusele nje. Yini qalazana? Intambo isekho kimi. Bathi angilindeni. Ngizokubamba lokhu. Lokho kusibona mina ngigqameke manje kangiphaphe. Usekwazi ukushaya mina ngiquleke. Bukani manje uzobona. Uzobona lapha buka lapha. Khonto uzobona into enjenge. La. Ngisehlala ngidlala. Eduze lapha yazi usikhuluma phuma wasekhaya. Uzoqhuba nendlela yakho manje kuzokulinda amanga. Uyangifihla. Sikole maphuma baba. Ayibo. Malume wami sikole maphuma. Hamba futhi. Hamba. Hamba. Awuzange ushiya kanjalo? Alright. Hayibo, akusikhona. Abuye. Hey. Eduzane. Uvukani ngosibo ukushayile impama qula. Ngithe hamba. Okay, singahamba. Manje isikhonto le ngibo. Azikhona into le mfethu. Azobaphosa usangambona face to face. Hayibo. Hayi ngiyamtshela mfethu. Ramaphosa wangitshela ukuthi i-load shedding yimina engizoba umphathi we-load shedding. Useka manga, useka. Hamba manje manje. Hamba mina. Hayi, hayi, manga. Anami ngiyakhaya. Bhala amathanga. Hawu, wena kuyo yonke into ubheka amathanga. Yandisa emeboy. Hayi phela bengingasho ngale ndlela ocabanga ngayo. Okay, iphi imali yesingathi nokudizayina elanda kulobanzi? Eish. Akehle nayo idla imali yethu. Hayi. Mfethu Lubanzi wasinebakampani. Awu, qamba amanga. Ngishaya Lubanzi, ayekho umuntu angashaya Lubanzi igwala kabi leyo. Awu phela uyamazi uLubanzi mfana ungangophumba. Yekwamele. Hayi, sengithule mina no comment. Hayi, angizwile nje. Hawu, yize ngishaya ne-drink umnandi. Hayi la, xoliso kahle kahle. Manje usathetha. Sathi Hayi ke.